Alright, sibingelele namhlanje kuLwesithathu umhla ka-5 kuFebhuwari enyangeni yothando. Siyabingelela futhi kwi-episode yethu enye. Ngibingelele nje South Coast yonkana la ikhona khona. Ngiyabingelela i-KZN nje yonke, ngiyabingelela. Sikuyona-ke i-channel Fuze Entertainment. Ama-episode wethu-ke ayatholakala ku-YouTube, ungena nje ukuthi Fuze Entertainment. Ngithi nje Halloween la khona khona. Into esikhuluma ngayo nje iyodwa, behind the pulpit, ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngale kwe-pulpit, ngoba sesishumayelile sesikwenze konke, but ngale kwe-pulpit siphila kanjani. Namhlanje-ke angihambi ngedwa, usahleli naye-ke uZinhle wakaNxumalo, bathi uCherol, bathi uSijumbane, bathi uDagracious, yimina-ke lobo. But namhlanje-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu la uzozethula ukuthi ubani. Namhlanje sizokhuluma naye-ke. Angibingelele mfowethu, njani? Siyaphila njani? Hhayi, siyaphila nathi. Ngicela nje sazise ababukeli bethu ukuthi ubani, uphuma kuphi, sibese siyaqhubeka nohlelo lwethu. Sibingelela ababukeli emakhaya lapho kufinyela khona iFuze Entertainment. Sibonga ithuba esilitholile namhlanje. Yes. Ubonga nokaMsando from Ezimolweni. Abaningi-ke bangazi ngoMajoka mfowethu. Majoka mfowethu, yes. Alright. On social media nje ngidume ngoMajoka mfowethu. Even nalapho South Coast ngidume ngoMajoka mfowethu. So ngiyakhonza ebandleni High Praise Ministry Ezimolweni phakathi koPoli Baba Mpostoli Msani noBaba Mpostoli. Amen. Umfowethu uthe ubani kamakashi? Bongani Msani. Bongani Msani, bambiza udume kakhulu ngoMajoka. Majoka mfowethu. Yes, ngifuna uku-check-a nje something la ukuthi yini oyenzayo nje for living and wenzani? Manje ngingamahlangabisane Flame Funeral Service. Ngisebenza as agent coach. Okay. Alright. Ngijoyinisa abantu, ngithutha abantu nje ukuthi bajoyine umasingcwabisane Flame Funeral Service. Oh, that's great. Mfowethu siyakhuluma la. Sikhuluma ngokuthi ngale kwe-pulpit siphila kanjani. Nami ngiyingane kamama umfundisi. Ngeke ngayithi fahla kancane ukuthi thina zingane zabafundisi kuba nzima kakhulu emakhaya ukuthi sithole uthando olwanele. Ngifuna ukuzwa nje ngawo ukuthi ezozalwa umfundisi uphatheke kanjani, kuhamba kanjani ekhaya. Engingakusho uma uzalwa umfundisi for understanding day one. Yes. Ukuthi awuphili njengabantu bonke. Yeah. And number 2, kufanele u-understand ubizo likababa. Ukuthi njengoba ubaba ubizelwe ebantwini. So okwakho uku-understand impilo yababa mase u-understand impilo yakho. Yes. So ukuze ukwazi ukuphila nokuba nothando ngento eyenziwa ubaba, kumele ube yingxenye yayo leyo nto kuqala. Yes. Ukuze ukwazi ukuyi-enjoy impilo. So engingakusho mina kumnandi. Ngiyalithola uthando lwanele. Ngiyalithola uthando likababa, ngiyalithola uthando ebandleni. Kumnandi nje, ayikho into engathi ngiyacomplaina ngayo. Ngezwakala-ke balaleli ukuthi kumnandi, but ngibamba le point lakhe lokuthi kumele qali njengoba eyingane kamfundisi aqala adopt lento baba ayiyona, umnikeze i-respect ubaba, then ubese lento lo uyayisupporta njengengane yakhe. Yes. Nayi khona i-point olivezela ukuthi abazalwane bakutreat-a kanjani? No, abazalwane bazokutreat-a ngale ndlela nawo ba-treat-a ngayo. Yes. Uma ukhulele esontweni, uba yingane, uvuma ukuba yingane. Esontweni sinohlanga oluhlukene. Yeah. Sinohlanga labantu esithi uSunday school. Yes. Sibe nobaba, sibe nomama, sibe nobhuti, sibe nosisi. So uma wena esitejini sokuthi okay ngiyingane mina lekhaya, uzofica lesontweni vele kukhona omama nobaba nobhuti nosisi. Uma ufuna ukuphatheka, uzokwazi ukuphilisana nalabo bantu ngoba awubathathe njengama-church members, but ubathatha njenge-family kuwena ukuthi labantu ngeke mangiphila nabo. Cishe ukuthi every Sunday bayingxenye yempilo yethu. So uma ngifika esontweni kuthiwa kukhona ubaba usibanibani, angikwazi ukumbiza ngegama, but ngifike ngithi nami ubaba
ngoba Umhloniphi. umhloniphe, yes. Uma kufika ingane ethi unomamkhulu esontweni, nami ngifike ngijoyine ngithi umamkhulu ngoba wasesontweni. So abazalwane bazokunika lento nawe obanika Banikeza yona, yona. yes. Oh, okay. Uma ubanikeza inhlonipho bazokuhlonipha nawe ngoba uyabahlonipha, but uma uba rude, some of them bazocikeka yinto oyiyo, Oyiyo, okay. baze nabo phela baze bakukhombise ukuthi no, nathi sabantu. So Okay. asikunike lento nathi osinika yona, but uma uhlonipha, angingase ngami mina angikaze ngabizela i-meeting ebandleni noma kwathiwa khona umzali engixizasene naye kwaze wabiza ukuthi kufanele kube khona i-meeting, because ngiyazi uma ngifika esontweni, uma kuthiwa ngiyingane ekhaya, Yes. ngiyingane ekhaya, ngiyingane esontweni, Yeah. even emphakathini ngiyingane. So lento engiyifundiswe ekhaya into engiyiphila nasesontweni, engiyiphila nasemphakathini engakhelene nawo. So kuba lula ukuphilisana nabantu ngoba lento ave kuyinto engifoswayo ngayo, but into eseyikumina ngaphakathi. Ngiyakuzwa Majoka, ngiyakuzwa, and indaba ezinhle kakhulu lezi zokuthi kuhlalekile kamnandi, and lento babukeli bethu iyasivezela ukuthi lento yokuthi umfundisi akamzali umfundisi kahle kahle yinto engekho. So njengoba ingekho lento le, ukuthi kumele sazi singabheki isayidi elibi kuphela, Yes. likhona isayidi elihle ukuba ingane kamfundisi. Yes, yes. Sekukuwena njengengane ukuthi usiphatha kanjani, because siyaye sizwe kuthiwa manje ingane kamfundisi sekumele ithathe yenze yonke into, ba-expect-e kakhulu abazalwane ukuthi ingane kamfundisi sekumele yenze yonke into, sekuwuwena oqubula izipika, sekuwuwena abazalwane sebe-arms fold. Ungathini kulokho? Ngenxa yokuthi ubaba ubiziwe, Yes. so uma kubizwe ubaba, ifamily fanele ibe supportive kakhulu. Yeah. So into yobizo fanele ubaba ayitshale ekhaya kuqala ukuze ezokwazi ukuthi nangaphandle noma esontweni kube lula ukusebenza. So lapha ekhaya angibi nayo inkinga noma ngibi nalo uvalo uma ngingekho noma uma kukhona into ezoba khona ukuthi sengiyazi ukuthi senginabafowethu ebandleni. Yes. Masinezinto noma siney'nkonzo ey'thize, mangathatha ucingo lwami ngathi noma ngabhala egruphini ngithi bafowethu ngo-5 ngilidinga lesontweni, bayasukuma beze ngoba ngibathathe ngabenza abafowethu. Yes. Ngoba lento ngiyithathe ekhaya kuqala ukuthi uma ubaba something enza something uyasibiza njengefamily athi bantu bami nginenkonzo, wena bongane dila lento ethize, wena sibamane dila lento ethize, mese ngiyabuya nizo-report ukuthi nenze njani. So uma ngithunywa-ke mina nami I do have my own team engisebenza nayo. So into esilimazayo emasontweni ukuthi silinyazwa ukuthi once umuntu wanikezwa something ukuthi akaphushe yona, ufuna ukuzenza isikhulu kulonto, noma ufuna ukubonakalisa amandla. Kanti esontweni is not about ukubonakalisa amandla ukuthi ukwazi kanjani ukucontrol. Esontweni fanele nisebenzisane as a team. Yes. So ilahleka lapho-ke into uthole ukuthi ingane yamfundisi isisinde kwakuyo yonke into engathi manje umthwalo wayo, kanti cha, yona ihluleke nje ukubeka i-vision etafuleni ukuthi okay, njengoba ubaba ethi kunenkonzo, bafowethu mina ngideploye e-BK. So umsebenzi wethu ukuthi sifuneni i-sound. Yeah. Uma ngithi asifuneni i-sound, bakhona abafowethu abazoyathi okay, lapha masiya lapha i-sound i-cheap, masiya lapha i-sound i-cheap, emahlombeni usekho umthwalo omningi. Even noma kuthiwa kune-content edingakala esontweni ewumsebenzi, ngiyazi ukuthi nginabafowethu, bafowethu ake nize nizongilekelela nayo into ethize, ngoba uma into wayenza yaba eyakho, ihambe ibe nengcindezi, usebenze under pressure ngathi manje khona into ophoqelekilwe yiyo kanti uhlulekwe ukubeka into etafuleni. Ugodle konke. Yes, ugodle konke. Iyona into eyinkinga leyo enze futhi nephinde ishaye ingane zabefundisi ukuthi kube ngathi umfundisi akamzali umfundisi, ngenxa yokuthi ziba nomona too much. Okay. Yeah, ziba nomona too much. Zigoda yonke into. So uma ingane izoba mhlambe nesiphiwo esithize noma nethalente ethizeni elisebenzisayo ebandleni, once iyabamba lento ukuthi okay, mina njengoba ngiphila esontweni, impilo yami yonke isesontweni. So uma ngizoba nabantu abazoza esontweni, fanele beze through mina, especially kwi-youth. So
bonke abantu abezayo kufanele ba-receive lo thando nami enginalo. Okay. Uma ngahluleka ukuthanda abantu abangaphandle, obviously that ekhaya uthanda nginalo. Unawo. Yes. Hhayi, kezwakala. Sibonge sizoya ebreakini but siyabonga kakhulu. Sizwe indaba ezimnandi namhlanje ngendodana kamfundisi. Uthi kuyaphileka kodwa you need to support i-vision kababa Yes. ukuze nawe ukhona ukuhlaliseka ube uyahlaliseka futhi nangaphandle. Zimnandi kakhulu lezo zindaba. Sizoya ebreakini. Sikuyona-ke i-channel yeFuze Entertainment. Sisaya ebreakini. Thank you so much. Okay, sinamukele-ke futhi sesibuya ebreakini yethu. Sihleli kamnandi-ke namhlanje sihleli noMajoka, Yebo. indodana kamfundisi Umsana. uMsana. Yes, umfundisi uMsana. Siyabonga kakhulu mfethu, kuyintokozo ukuba nawe la. Ngifuna ukungena-ke la ukuthi wena-ke esontweni because mhlambe uzihlalele nje le e-back seat noma ikhona into oyenzayo nje strictly njengoba bowuphointile lapho ukuthi mhlawumbe uyayinikeza i-task. Wena ikhona yini i-task oyibambile esontweni? Ikhona ngi-Ashe esontweni. Oh wow, that's great. Wenza umsebenzi Umsebenzi onganakekile kakhulu kwabalimi but umsebenzi, yes, onamandla kakhulu ngoba awukwazi ukufika esontweni lingekho i-Ashe. So abanye abantu uma befika emabandleni i-Ashe lenza sure ukuthi lo muntu uphatheka kahle. So athi eqamba mhlawumbe umfundisi eshumayela usebanjwe uthando nje le-Ashe ukuthi indlela eqhama ngayo uma eqala ukufika ebandleni nendlela amhlalise ngayo nabo. But before sifike lapho nje ekwelkhameni, uma nje uyi-Asha i-Asha umsebenzi walo ukuletha i-order ebandleni. Yes, Ukuletha which is i-order, very yes, important. Yeah. ukuletha i-order ebandleni. I-Asha umsebenzi walo before lihlalisa abantu fanele lifike esontweni lizoklina early. Uma esontweni kune-setup ethize yokubekwa kwey'hlalo fanele lifike lizobeka iy'hlalo. Anokuba-ke lifike lizohlalisa-ke sesigqokile amasodi-ke senisibona sesingenisa but nje sisuka lapha ekubekeni iy'hlalo with uthando, sisuke ekuklineni, simophe yonke nje umsebenzi ongawucabanga ongenziwa. But nje ukuba yi-Asha abantu abaningi bakuthatha kancane ngoba umsebenzi othi uma ubuka ubone ngathi umsebenzi wabantu angazi ngizoyibeka nje but kungathi umsebenzi wabantu nje wabantukazana but kodwa mina ngokwami njengoba la ngikhona manje ngaziwe ngayo i-Asha Ring. That's great. Ngaziwe ngayo i-Asha Ring. Cishe ukuthi i-South Coast manje iyonkana eyathi mayidinga umuntu owazana nama-artist, owazi ukusebenza nama-artist, uthintwa bani ukuze le nto ihambe kahle. So i-Asha Ring mina sengiyithatha njenge-calling njengabefundisi uma bethi umfundisi ubiziwe. Yes. Ngicela ungikhawule ukuthi u-asharishe kumanje bese ngiyakuthanda le nkonzo le. So i-Asha Ring ngiyithatha njengento eyi-calling kumina because ngiyenza ngothando, ngaziwe ngayo, Okay. ngidume ngayo. So ayikho enye into engithi mina ngikwazi ukuyenza kangcono ebandleni ngaphandle kwe-Asha Ring. So kuye kwenzeke-ke abantu othi babanga amapulpiti, babanga yonke leyo nto esontweni, babanga i-mic, ayi into enginandaba nalo. Mina uma ungicishe i-Asha Ring siyaxabana. Madoda. Iyona into esingayibanga-ke le i-Asha Ring but lezi ezinye zokushubayela hayi angikuthandi kangako. Mina ngikufuna la ngemuva. Yes. Ngize nje le-Asha Ring nje ngathi nje asivuke ngo-12 ebusuku sihambe sokwenza i-Asha Ring. Mothi into ne-Asha Ring phakathi nje hawu uMajoka phakathi. Hhayi-ke siyazizwela-ke babukeli uthinta indaba enkulu kakhulu uMajoka la. Uthi i-South Coast yonkana, in fact i-KZN yonkana because kusuka ama-artist amakhulu azo-asharishwa la. uMajoka usuke eyenze sure ukuthi i-team yakhe ye-Asha Ring ihlelekile, yonke into ihlelekile ngendlela, which is umsebenzi obaluleke kakhulu endlini kaNkulunkulu because uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu we-order. So if ngaba awekho ama-Asha kahle kahle ngabe kuyinhliphinhliphi esontweni. yes. Ngaphandle kwalokho abantu aba-asharishayo they pray a lot ngokwazi kwami because ama-ashers
iwona afika aqala esontweni. Ama-ushers ngalesikhathi esisula izihlalo azisula ngegazi likaJesu. Yes. Kanjalo futhi noma kungena ama-devil worshippers bayakwazi ukukhesha if bayathandaza ngempela. Yes, Angazi yes. ungangifakazela uMajoka. Yes, Because nikhesha yonke into engenayo laphaya. yazi ma we-asha u-attack-eka kalula wena. Yes, because nina Ngoba bokuqala ithina lapha. bokuqala esima lapha ngasemnyango, we receive everything emnyango. Yes. But uma uyi-asha elithandazayo, ngisho ngathiwa umuntu uza naluphi uhlobo lwemoya, akulula uku-attack-eka wena ngoba uwumuntu womthandazo. So mina ngiye ngizinike isikhathi esiningi emthandazweni Yes, yes. ngenxa yokuthi umsebenzi engiwenzayo ebandleni umsebenzi odila nabantu. Ubamba ababhishobhi wethu. Yabo. So uma uzodila nabefundisi nabantu kakhulu futhi kufanele uwumuntu oyaziyo into yakho ngoba kuyenzeka ubize kwenye indawo uthi lapho kuleyo ndawo wazi umfundisi oyedwa qwaba. Manje kufanele usebenzise ukuchuleke nolwazi lwakho lokusebenza nabantu ukuthi okay la njengoba ngibiziwe endaweni nje ngazi lo mfundisi and ngiyamukela noma ibe position enginikwa yona. Yes, yes. Angihlale ngikwi-position yokulida njalo but ngiyake nami ngithunywe kuthiwa bungani balapha kuleya position usebenza ngaphansi komuntu futhi naloko kungisebenzele ikona okungenze kwangigqamisa la eSouth Coast ukusebenza ngaphansi kwabantu abathize ngoba bekwenza ukuthi hambe kwesikhathi umuntu athi ngicela ungisize ngama-artist athize ungibhekele wona nabefundisi. So uma ngike ngalisebenza artist mhlawumbe kuleyo nkonzo yokuqala ngiphinde futhi kube nenhlanhla kubizwe the same artist kwenye inkonzo kanti nami ngizoba khona futhi liseliyanginotisa nje hayibo ngike ngambona laphana kuleya nkonzo usukhona futhi la so kwagcina sibe nalo budlelwano obunjalo ke nama-artist nokwazeka-ke nje ukuthi hawu uma udinga umuntu nje owenza i-ushering hayi ukhona uMajoka hayi ngeke akwenzele futhi phansi uyayazi into asuke ayenza and nanokuthi uma into engisizile mina ngokusebenza kwi-ushering ngafunda into yokuthi uma uzosebenza nabantu yiba yilabo bantu osebenza nabo ngoba uma nisebenza phansi kwe-influence ethize nisebenza kahle. So uma nizosebenza imiqondo yene idivayidekile umsebenzi awuhambi kahle. So mina into engangenza noma engenza ukuthi ngiqhubeke ngithande i-ushering ilento ukuthi uma ngisendaweni angiliphakamisa ikhanda ukuthi kwaze ukuthi no ubongane ugood noma uwazi ukuyenza kangcono uma ngiceliwe noma ngibiziwe ngiye ngamukele lo muntu osuke engiphethe ngaleso sikhathi ngifune noma ngibe ngaphansi kwesandla sakho ukuthi okay yini esiyenzayo wonke ama-instructions ngiwathathe kuyena ngingasebenzi ngama-instructions ami ukuthi mina ngazi. So into esuke ngilekelele lapho ukuthi ngibuza everything ngoba sisuke sibizwe uye. Uma-ke sephoyintile ukuthi no Majoka ngicela ungilidele i-team yama-ushers ngimbuza ukuthi yini oyidingayo-ke kuyithina as a-team mese ayasho and futhi uma ulida unikezwe inkonzo ukuthi okay sicela usilidele akusho ukuthi kuthiwa eba yi-boss. Sekumele ubathuthe. Yes, sekumele ubathuthe kahle but kumele nisebenze ngangokuthi angayizwa lento ukuthi khona ophethwe. So uma nikhuluma noma nidiscuss into yama-colours ngoba sixabana lapha kuma-colours kokuqala. Yes, sixabana lapha kuma-colours angithi siba nama-females and male. So uma unikezwe umsebenzi uthi lead ama-ushers bongani kufanele ngicabanga ukuthi angisebenzi ngedwa as ama-males but ngisebenza nama-females. Kumele ngithole kuma-females ukuthi okay guys lapha kuma-females ubani engizomthatha sisebenze naye siba ama-head sobabili. So uma sikhipha ama-colours fanele sikhipha ama-colours azokwazi uku-accommodate wonke muntu ethimini and uma futhi sesiwaleveza ama-colours asigcini ngokuthi sithi kube yimpoqo ukuthi la ma-colours aveziwe. Yes, kufanele sithole imbono ukuthi ngoba sonke phela la sizosebenza into eyodwa kufanele wonke umqondo wethu ube munye akekho ophethe omunye la ukuthi-ke yonke into efanele ihambe nge-order ukuthi okay uma sesiripotha-ke nangu umuntu esiripotha kuyena but hhayi ukuthi ayizwele ngathi manje ucindezelekile noma sesisebenza under pressure umuntu othize cha. Hhayi kuyezwakala Majoka
sikuyona-ke i-channel bafethu kuyezwakala and uma Jogo uyibeka kahle ukuthi even kwi-ushering iyadingeka i-leader and i-leader nayo iyakhona ukuthi ilalela abanye abantu. Yes. And ngiyayithanda-ke le nto Majogo ukuthi kona umsebenzi we-ushering ezindaweni eziningi ubukeleka phansi kanti umsebenzi obaluleke kakhulu. Obalulekile and nibalulekile ebandleni ngoba thina sifika yonke into seyi-right, sifika yonke into seyi-ready but akuvamisile ukuthi ku-appreciate-we Yes. ama-ushers. Yeah. Kuyezwakala-ke balaleli bethu, babukeli bethu, sesiya ngokuyigoqa, sesiya ngokuyivala into yethu. But ngifuna utshele umuntu osekhaya, umuntu omusha osetshenziswayo ebandleni noma ngabe eliphi ibandla nje likaNkulunkulu, asisho kanjalo, ibandla nje likaNkulunkulu lonkana, ukuthi yini ongabagqugquzela ngawo as ama-ushers besebenza njenge-usher eselaziwa kwi-South Coast yonkana. Yini ongabanikeza yona nosephelelwa amandla okwenza lo msebenzi, mhlambe akaphathekile esontweni kahle, athina amazwi akho nje singagoqa ngawo namhlanje? Sesigoqa abafowethu emakhaya. Zimali izinto engingazikhuluma. Yes. Uma umuntu omusha wenza umsebenzi othize ebandleni, kufanele into efanele seyigadi. Uma uNkulunkulu ekubusise ngokuthi ukwazi ukwenza ushering esontweni, Yes. uyahlabelela or udlala i-keyboard. Yes. Zonke lezo zinto lezo ziyasebenzisana ebandleni. So asingajahi kakhulu into yemali. All right. Asingajahi kakhulu into yemali. Mina sengike ngasebenza isikhathi esiningana impela. Ngisebenza, ngibizwa kwezinye zey'ndawo, ngingatholi even cent. Yeah, uthola God bless you. Ngithola God bless you, Yeah. ngigoduke futhi. But kulo God bless you, angikaze ngimbone uNkulunkulu ehluleka kulokho. Amen. Yonke into engeke ngiyithandazele noma engeke ngiyifise yenzeka ngiyongisho ngifisa kwami. So ukunigqugquzela nokunikhuthaza ukuthi amandla angapheli. Yes. Amandla angapheli, kakhulukazi kuma-ushers. Ama-ushers athathwa kancane kakhulu esontweni, athathwa kancane kakhulu emabandleni. So ukubone abantu befike njengoba emaphasike nje manje, Yeah. kumiswa ama-5,000 sitha, akazi ukuthi ubani obekele iy'hlala zaba zinhle kanje. Zasulwa. Zasulwa. So bafethu asiqhubeni nomsebenzi omuhle. Yonke into oyenza ngothando, uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. IBhayibheli lithi lapho inhliziyo yakho ikhona nengcebo yakho ikhona, bese lithi funa niqala umbuso kaNkulunkulu Amen. nokulunga kwakho. So konke okunye uyakunezelela. So lento izinto ezinezelelwayo yilezi zinto lezi esuke sesizibamba, sesizibona uNkulunkulu esezenza, but ingqikithi yethu sifuna uNkulunkulu nokulunga kwakhe konke. So uma sofuna uNkulunkulu entweni esiyenzayo, sho uNkulunkulu ngeke aze angasiphenduli. Uma ufunda iBhayibheli ngicabanga usuke ekhuluma noJakobe. Yes. Uma ethitshela uJakobe uthi, Jakoba angizukukuyeka ngingakufezekisanga engikushilo ngaphambili, noma ngizukukushiya ngingakufezekisanga engikushilo ngaphambili. So ngamanye amazwi yonke into uNkulunkulu asenze noma into esiyenzayo, uNkulunkulu akakwazi ukushiya kulonto leyo sinenga kanjalo. Sesimsebenzele akakwazi ukushiya, but ufuna ukuzofitfula amazwi akho ukuthi njengoba sizibize ngabantu bakaNkulunkulu sayeka everything sakhetha ukusebenzela yena. Mina ngisebenzele kwi-ushering for years. La ngikhona manje ngi-proud ngami futhi. Yeah. And ngisaqhubeka nokwenza umsebenzi we-ushering. Ngihlangabezile nengqinamba endleleni, but angiyekanga ngoba ngiyazi lento le ngayinikwa uNkulunkulu and eyangisebenzela. Yes. So kwaba khona nomunye umzalwane nje mangithiwa ngisho ukufaka sengivala, kwaba khona omunye umzalwane sasilungisele iphasika, I think it was 2018 or 2017 silungisele iphasika. At that time ngangingena ngisho ushelini kwi-account yami ngingenalutho. Yes. Kwaba khona umzalwane othi ngiyazi ukuthi nilungisele iphasika, yini mina engingayenza ukuze ube right. Nami ngathi angina ngisho nogodwa. Wathi gibela sihambe siye eThekwini, ugqoke impahla ecishe ifike ku-4,000 ngangiqala ngaye lokho. That's great. Yeah. Ugqoka nje impahla ecishe 4,000, ukuspenda 4,000 ezimpahleni, so 5,000 ngangiqala ngaye lo muntu ukuthi ngathunga ngathi ngabona ukuthi ukusebenzela uNkulunkulu
akuyona i-waste but kwi-investment ongeke uze uyibone manje but ongayibona ngokuhamba kwendlela ubona ukuthi yabona la ayi uNkulunkulu. Hayi. So nje bafowethu asiqhubekeni senzeni umsebenzi nanoma imuphi umsebenzi owenza ebandleni, even nabo-cameraman abanako babandleni Yes. but ibona abaspreadisa iy'ndaba ezinhle zevangeli. Amen. So Amen. siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu-ke kwi-episode yethu namhlanje. Sikhumbule-ke siyashutha live Lamenqisi, i-restaurant eseduze kwase-KFC eNtshasha, and it's very clean. Ukudla kwakhona kumnandi kakhulu. Ngithena-ke abantu abakhishwe ngoFebruwari bazodla kule restaurant, inamandla kakhulu, inesithebe, inenyama eningi kakhulu. Siyabonga kakhulu. Thank you so much-ke babukele emakhaya. Sihleli nomfowethu la uMajoka Yes. kaMfundisi, ukhuluma indaba ezinhle and unomsebenzi awenzayo ebandleni, uya-asharisha, uyingane kaMfundisi, uphatheke kahle ngasekhaya, uphatheke kahle futhi nasemandleni. Thank you so much mfowethu. Ngiyabonga kakhulu sesithulile Amen. lona. Yes. Amen. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga, God bless you. Oh, ngicela nje before sivale ngomhla ka-22, Yes. 21 to 22 March sizobe sinenkonzo lapha ezingolweni. Yes. Inkonzo enkulu kakhulu, sinama-artist adumile and sizobe sisebenza futhi ngawo lo ma-artist, sino-Ayanda Ntanzi, sibe no-PDP uyobe phethe uhlelo, sibe noSilindile Cele uyobe phethe uhlelo, bese siba nompostoli uBishop uZikhali, sibe no-Reverend uSokhela wentaba yaseMsebe. Amen. Siyacela kakhulu nisupporte lo nkonzo. Iqala ngomhla ka-21 to 22. I-transport ikhona, basuka ezingolweni, around ezingolweni, i-transport ikhona, wonke umuntu wamukelekile. Amen. Bese siphinde siba nenkonzo yasebandleni engomhla ka-28, 29, 30 lapha e-High Praise. Ingomhla 28 to 29, 30 March sibe sinompostoli uPD Ngcobo osuka eThekwini. Amen. Nakhona i-transport ikhona, ningangithinta kwinombolo yami ethi 073 Yes. 58 52 316. Eka-WhatsApp leyo eyofoneleka ithi 073 214 3391. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. And if uyayithanda inkonzo ye-ushering, xhumana noMajoka kulezi namba ekade zisho, just nje for ama-workshop amancane because ibalulekile i-workshop. Kakhulu. Kakhulu. La ngikhona nami nga-workshop. Yes. Bengiyenzela le-Gates Hotel i-workshop ebekade ngiwahamba ngoba phela fanele vele nifunde. Akumele kufanele nazi indlela yokugqoka ukuthi kugqoka kanjani uma wenza ushering, iziphi into ezilindelekile. Yabo ziningi izinto ezifundwayo vele sofika sowume esontweni nje. Kuningi kuyafundwa lapha ka-ushering. Siyabonga kakhulu, sesiyavala. Kuyazwakala ukuthi unyana wamfundisi lo isisu sakhe sithanda ukuba sikhulu. Thank you so much again. Ngiyabonga kakhulu. Izobonana kwi-episode yethu elandelayo. Siyanithanda kakhulu. Bye. Uhleli nozinhle njalo. Bye.